Spirit move over me. Thank you, Lord. Spirit move over me. Spirit move now. Spirit move over me. Spirit move. Spirit Spirit move now. Spirit move. Holy Spirit, move me now and make my life whole again. Spirit move over me. Spirit move over me. Hallelujah. Over me. Holy Spirit, move me now and make my life whole again. Spirit move. Spirit move me now. Spirit Spirit move me now. Spirit move me now. Spirit move me now. Spirit move me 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 Spirit move me
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Let's say to the gogo this. Hey, Nkosi yami. Amen. Let's to the gogo this. Amen. Hallelujah. Noma engasazi kahle isigisi kodwa nje athi spirit move. Hallelujah. Spirit move. Glory to Jesus. Spirit move. Thank you, Lord. Spirit move. Thank you, Jesus. Akathi Hallelujah. amagama amaningi, just spirit move. Oh, yes, Lord. Amen. Glory to Jesus. Angazi masifika kwangcola ngazi ukuthi ufuna kwenzeka kanjani. Le mingi moya besikhonza besiqoza sikhuluma nayo sikhuluma uzenye. Hey, Hey, kodwa sesifika lo uvela uthule no. Yakhulunywa nalana. Uthi spirit move me. hallelujah. Spirit Glory to Jesus. Hallelujah. ufuna ukuzwa umoya wegcwele. Thank you, Lord. Ngiyakaza phezu kwami. Ngiyakaza phakathi kimi. My God. Thank you, Jesus. Amen. Baba umoya uphila ngaphakathi kuwe. Amen. My God. Uyithempeli wena u-altar elihambayo. My Jesus. Amen. Uyi-altar elihambayo. Amen. Amen. Abasebhele chapter 6 verse 1 Thank to you, 3. Lord. Abasebhele chapter 6 verse 1 to 3. Ngiyabingelela bonke abazalwane egameni likaJesu Kristu. Glory Amen. to Jesus. Ngiyabingelela bonke amen. My God. Ogogo amen uphakathi kwethu amen. Obaba amen hallelujah. Amen. Omama amen. Ngicela intombi abantu abasha Sunday school amen. Ngiyelele ivakashi zethu amen. Bingelele ninke zonke khona ngaphakathi kwethu amen. Glory to Jesus. Amen. Bingelela amen. Uphumlani amen hallelujah. Bingelele obaba umshele amen. Bingelele nje bonke obaba bakhona uvakashi zethu bingelele nkosikazi wami amen. Hallelujah. Singakakhulu bazalwane kuba khona kwenu. Yesu sokhonza uNkulunkulu amen. Glory to Jesus. Sizofunda izwi lakhe. Move over me. Oh Spirit move me now. Spirit move. Spirit move over me. Abantu hlezi ngezwe lento bathanda ukisho bazalwane angasinganisho ke mina bathi nengane iphila ngaphakathi amen. Hallelujah. Asayizwe ingane ikhahlela Hey. amen. Iyo lengane ke sithi yanyakaza ayikhahlela amen. Hallelujah. All over me. Abasebhele chapter 6 verse 1 to 3 amen. Ngiyafunda ngakho-ke masizwe lesifundisweni sokuqala ngoKristu siqhubeke ngokupheleleyo singabuyi sibeke isisekelo sokuphenduka emsebenzini efileyo nokukholwa uNkulunkulu lesifundiso sobhaphathiso nokubeka izandla nokuvuka kwabafileyo nokwahlulela okuphakade siyakwenza lokho uma uNkulunkulu evuka amen. Amen. Hallelujah. Angisho uNkulunkulu uvumile amen. Sidila lesifundiswa siseke kuyibala lana bathi zo 6 mina ngizothi 5 maybe 6 maybe 6 khuluma ngale ngizothi 5 sike sasidela nasisodwa lesi sokubeka izandla amen. Yakhumbula ngithi ngolesini safundisa sasenza isifundiso sokubeka izandla the doctrine of laying of hands yakhumbula ngithi amen. So namhlanje sizowenza sesibili amen. Sizowenza lesi esithi ukuphenduka emsebenzini efileyo amen nokukholwa uNkulunkulu. Ingathi for me it's one thing amen. So bangabe into order than so 5 bangabe abanye bathi zibili bathi ukuphenduka emsebenzini efileyo bese lokukholwa uNkulunkulu lesini then so 6 but it's not a matter lasingaxabana khona ngesinkhulumisana ayona indaba enjalo amen. Alright. So ngifuna ukukhuluma ngalokho bazalwane because lento isisekelo before sifika ezintweni ezijulile amen kumele siqale kusisekelo amen. Now lesifundisa lesi uma eshona uthi ngakho masidlule esifundisweni sokuqala ngoKristu esifundisweni sokuqala lesi. So lento engizokhuluma ngayo kumele ngabe ube wayizwa at some point mangaba ukaswayizwa ke sibuyela ku foundation imane ngibonga ukuthi uNkulunkulu uyakubekela isisekelo namhlanje amen. Sazokhuluma ngalokho kunye but kubalekile lokho amen.
sibeke isisekelo sokuphendula emsebenzini efileyo nokukholwa kuNkulunkulu nesifundiswa sobabhatizo nokubeka izandla nokuvuka kwabafileyo nokwahlulelwa okuphakade. Amen. Sizokhuluma konke lokho. Amen. Siyakwenza lokho uma uNkulunkulu evuka. Isikhathi asinaso isikhathi. So kumele siphushe impela. Amen. Amen. All right. Asingene ezwini so isihloko sethu ukuphenduka emsebenzini efileyo nokukholwa kuNkulunkulu. Amen. All right. Masikhuluma ngale nto yokuphenduka. Kumele siyichaze. Sikhuluma ngani ngokuguquka. Amen. Asikhonza amakhanda ethu. Babegama lika Jesu Kristu. We thank you Father for izwi lakho moyo likhuluma ngalo yala ngalo bhidliza qondisa khanyisa hola in the mighty name of Jesus. Imbewu yezwi lakho moyo ngcwele mayisebenze empilweni zethu sole indawo ikhule ivame egameni lika Jesu Kristu ibandla lathi amen. Alright bazalwane, ngiyafisa lento esiqede namhlanje. Amen. Angihlelile ukushobela next week ngezathethiza. Amen. Ethi umsebenzi ngiyafisa ukuthi siqede namhlanje. Kodwa ngifuna futhi ukuyiroba. Amen. Angifisi ukuyiroba funa siqede. So help us God. Amen. Ngizama mhlawumbe ukuthi summarize okunye la sivule khona ngizokunikeza amavesi. I-message khona ku Facebook. From Facebook later on sizoyifaka ku YouTube. Amen. Because Facebook after 30 days we are delete. Amen. All right. So masikhuluma ngokuphenduka. Amen. Sikhuluma ngokuguquka. Amen. Ukuguquka kwenzeka ezindaweni ezahlukile kumuntu. Amen. Siyazi umuntu ngomoya unomphefumulo uhlala emzimbeni. Amen. Futhi inento esibiza ngonembeza futhi. Amen. Amen. Inento futhi sibiza ngenhliziyo. Indaba yenhliziyo ijulile kayisikho. Ayikho simple ngendlela esicabanga ngayo. Because iBhayibheli khona la likhuluma khona ngenhliziyo kodwa ibichaza umoya womuntu. Umoya wakho umuntu omoya. Liphinde futhi likhuluma ngenhliziyo kodwa libe lichaza umphefumulo womuntu. Khona la likhuluma khona ngenhliziyo libe lichaza umoya nomphefumulo okuhlangene. So kuyadependa kumele ucheck inhliziyo uhlole kahle. Uthi okay ukhuluma ngani kahle? Ukhuluma ngomoya wakho noma umphefumulo wakho. Amen. Hallelujah. Iyezwakala ngithi. Amen. Right. So ukuguquka kwenzeka number 1 enhlizweni. Amen. Asikhuluma ngenhliziyo ke le eyenyama, sikhuluma ngenhliziyo kamoya. Amen. Inhliziyo kamoya. Noma ngithi kamoya abomphefumulo because umphefumulo ubonakala umphefumulo. Umphefumulo nayo lithi iBhayibheli ngendlela enzima ukuhlukanisa umphefumulo nomoya. Izwi kuphela uNkulunkulu ngawuzohlukanisa umphefumulo nomoya. Ngendlela ehlangene ngayo izwi kuphela. kaNkulunkulu ufunda abasePhilippi 4:12. Amen. Right. So ukuguquka kwenzeka enhlizweni number 1. Kungenzeka futhi kuphi? Kungenzeka engqondweni yakho number 2. Amen. Hallelujah. Ukuguquka ukuphenduka kungenzeka endleleni owenza ngayo izinto. Amen. Ngamanye amagama ungashintsha inhliziyo, ungashintsha ingqondo, ungashintsha direction ukuthi uya le ujika usubheka le. Sakona. Number 4 kungashintsha ukuguquka kungenzeka nangezenzo. Amen. Amen. So basikhuluma ngokuguquka kungenzeka enhlizweni, engqondweni. Amen. Direction indlela. Amen. Ukuhamba ngayo nangendlela owenza ngayo izinto. Amen. Let me say this. Ukuguquka akwazi kube khona bese asithi isikhathi nesithathwa emva kwalokho. Amen. Whenever kuba sithi ukhona kube khona inguquko, there is a transformation. Kunokuphenduka. Kumele kube khona ushintsho ezoqhamuka ezobonakala. You will never ebeleni lakho uze kuthiwa kube khona ukuguquka ngesingisi ile gama esibiza sithi repentance. Ukuphenduka from emsebenzini efileyo ngokukholwa uNkulunkulu. Repentance from dead works and faith towards God. Akwazi ukuthi kube khona ukuguquka, ukuphenduka bese lungabikho ini ushintsho. Kwazi lokho namhlanje. Amen. Akwazi ukuthi kube khona ukuguquka lingabikho ushintsho. Amen. Ngisho uNkulunkulu uma ufunda Genesis chapter 6 verse 6 ungavuli khona. Lithi iBhayibheli ngapheraphrase uNkulunkulu wasola. So wasola ukuthi umdelelane umuntu esebona ukukhohlakala komuntu. Amen. Amen. So uNkulunkulu naye wabesebenza njani? Babakho lesinyathelo sinoma sithathayo. Wakhetha ukuthi abhubhise yonke inyama emhlabeni ngaphandle kwabantu abawu6. Sike sayichaza ukuthi isizathu sokubhubhise bekuyini. In fact, bekuyisinqumo sokuhawukela umuntu. Amen. Because
le 8 ayisindisa ayihlenga lezi umkhumbuka Noah abantu abawu8 abekade bangangcolanga ngokwenyama bangcola ngokwenyama amen yonke inyama yomuntu bonke abantu abaphila emhlabeni ngisho nemvelo besekungcolile ufuzo lomuntu lingcolile ehlangane nofuzo lengelo kusezibili so uNkulunkulu uzakwazi ukuhlenga umuntu ophelele because if umuntu lapho wasengcolile ngokufuzo kulapho ubhise konke aqale phansi so uNkulunkulu wasindisa abawu8 waphinde waqala phansi abantu abawu8 yes right Hallelujah. Seyasiza uNoah uthi uNoah bengakwazi ukubashumayeza labantu labaya ukuthi bangene emkhumbini ifana ukuthi why uzamthola bekuyinhloso yawo bekwenye indawo uNothomeni bengeke bakwazi ukubashumayeza abantu laba le 8 yangena yona kuphela 8 ibingakwazi ukuthi ingene ngoba kumele kuphutshiswe because besehlakane umuntu nofuzo lesibane umuntu lefuzo lengelosi umuntu nefuzo and what not ngoba kunge bengakwazi ukuthi ingene emkhunjini yezwa so uNkulunkulu into samaveza uNkulunkulu bathi wasisola emva kokusola kwabe khona isinqumo sithathayo isinyathelo sithathayo so mama besithi umuntu uphendukile uguqukile uyayisola after that kumele kube khona a change uguquko isinqumo esizomthathwa esizofakazela lokuphenduka lokuguquka okwenzeke ngaphakathi komuntu engqondweni enhlizweni direction noma isenzo besenza before sakhona sisela are we okay all right siyakasi right asithume ngokuhlabeka amen ngokuhlabeka kwenhliziyo amen amen sinalento esunembeza nawazi unembeza ngithi nawazi unembeza unembeza ubalekile uma ngonembeza ubalekile unembeza i-alarm uNkulunkulu akunikeze yona ukukusiza usihamba emhlabeni amen unembeza bona uNkulunkulu baba lokho unembeza bona uNkulunkulu ngeke akusho lokho before but uNkulunkulu ubeke ukuthi i-alarm uthi unembeza wakho uhloniphe uvikele ngokuqala ugcine umsulwa amen uvikele ugcine umsulwa bese emva kwalokho uyakuhlonipha because unembeza uyakwazi ukukhuza one of the things uNkulunkulu ayifakele unembeza wethu umthetho wakhe amen umthetho wakhe umthetho lemthetho le-ishumi nine lo mthetho le unembeza wakho nine lo mthetho le unembeza wakho uthi ungabulali ungebi amen ungakhanuki amen maze umzali amen konke lokho unembeza wakho usindisiwe awusindiswanga that is unembeza wakho engake lezi zinto lezadinga ukuthi ufundise ukuthi kuhlonipha umzali it's in your conscience uNkulunkulu ukuthalela unembeza wakho but unembeza uyakwazi ukuthi iBhayibheli uyakwazi ukushisa uyakwazi ukufunda uThimothi oqala chapter 4 ukhuluma ngokushisa uPaul nembeza it is one of the signs ukuthi abantu bazoshisa uPaul nembeza amen whereby now unembeza uthi umuntu emkhuza umuntu angawulaleli unembeza amen aqhubeke nawe unembeza yashupha ngoba uma ungawulaleli ugcina usukiyeka uyakwazi ukuprogram unembeza ngisakhona all right so one of the things esizayo kulento yokuphenduka uzonembeza wethu now iBhayibheli likhuluma ngonembeza ukuthi angifuni ukuqinisekisa ngonembeza but khona unembeza o strong bese iBhayibheli liphinde likhulume ngonembeza obuthakathaka khona abantu banonembeza obuthakathaka lithi iBhayibheli sibacabangele masenze izinto amen mangabe for example thatha example mangabe uphumlani akayidli ingulube naku mina nomshelu la noThapha la nophumlani sidla ingulube sidla ingulube akayidli lo amen isizathu sakhe songayidli ukuthi wazi ukuthi idolile iBhayibheli lithi hayi asikhisane sidolile ngokwaso kodwa singcole kulo sisidolile ukufunda yonke indaba yokudla amen but ke manje ke uma sekukhona yena sekumele simhloniphe mfowethu sorry man mshele sorry man nxoyo besingazi ukuthi uzoqhamuka man naye ingama yenkomo labamba yona wena sesihlele kunembeza wakhe asithi idla man lenta inalutho man
mina hayi mina hlala iphindembaza wakangahle ukuprofela thina nathi singazama ukuconvince ukuthi hayi senze ukuthakathaka konembeza wakhe yezwa kanti Amen. ya kunika njalo ke khona izinto engazona isono but wake wafundisa ukuthi ziyisono enembeza wakho akubamba lokho so manje ngoba uma unembeza wakho ungakabi convinced ukuthi lento leyo i-right ungayenzi ngoba yenziwa abanye abantu sesingakhuluma ibhuku sesingakhuluma iziningi icici sikhulumele indaba zikanembeza bakuhlaziya kahle izwi indaba yeholiday usuku lolu luqolo lolakuja loluyakuja indaba zikanembeza kumele kabe kasixabanisa lokho bakuhlaziya kahle izwi you understand uma endleleni awusebenzisa unembeza Amen. awusebenzisa Amen. amen indaba ingasebenzi kanembeza ipersonal but upersonal wami awusho ukuthi ngizokudedela bese ngimcabangele umunye umuntu ukuthi lento engenza izomafetha kanjani izomthinta kanjani akaze basathola la yini upersonal wami unembeza indaba inembeza personal ingabe into indaba kanembeza langaphambili ngizosho ukuthi hayi ngokwami ngizosho ngithi ngokwami ngiyasho ukuthi akukho la but ngokwami ngenxa yezathethize mhlawumbe izinto esengibone endleleni from experience engidlule kuyo nembeza wami uthi 1 2 3 ngathi ngiyosho angeke ngikusonde ngibambe ngibophe ngento enembeza wami yezwa kahle Amen. akuhlaziya kahle amen ya mangabe wena TV awuyifuni indaba kanembeza le ungathi TV isona sesikhuluma ukuthi sibuka le TV lokho singakhuluma but TV ukuthi isona hayi cha Amen. you understand yes indaba kanembeza okay alright ufunda lapha ku John chapter 8 verse 9 ngabhala phansi John chapter 8 verse 9 labo abakuzwayo abakuzwayo belahla ngonembeza wabo baphuma ngamunye beqalela kwabadala kwaze kwabo ugcina uJesu wasala yedwa nesifazane emiphakathi amen lana sikhathele exelele aba John chapter 8 verse 20 verse 9 lana babelethe umuntu efunyeni ephima amen uJesu khona intayisha intayibhala ayibhala amen wathi ongena sono lapho ongena sono akaqala ethatha injalo aphonse amshaya ambula lithi labo abakuzwayo belahla ngonembeza besola unembeza besola unembeza Hallelujah. ungawusika unembeza wakho ungawusika unembeza wakho amen Amen. abasoma 2:15 mina samabhalela amavesi ngiyagijima ngabhala ngiyasho ivesi ngiyafunda Roma 2:15 bayabonakalisa ukuthi lokho okungumsebenzi womthetho kulotshiwe enhlizweni zabo nonembeza wabo uyafakaza ngalokho futhi nemicabango yabo iyabamangalela noma ibavune listen slowly unembeza wabo uyakufakazela amen lokho futhi nemicabango yabo iyabamangalela noma iyabavuna imicabango yakumangalela noma iyakuvuna empelweni yakhe imicabango yakumangalela noma iyakuvuna akazi masatholana ngisakhona bazalwane alright nikhona ngiyakodwa yini ni right oh yasi yabanda bafika la bamtshela shisa la bafika la kanti nje nami ngiyayisola kancane nami nginokuyisola nje deep soul nginokuyisola nami ngithethe kancane amen alright so masoma ngophenduka sikhuluma ngokuyisola before kube khona ukuphenduka kube khona ukuguquka kumele kube khona ukuyisola amen kube khona ukuyisola amen kube khona ukudabuka amen ngisakhona amen uzofika nani noshintsho amen unembeza wakho uyakwazi ukuthi uhlabeke uma uzwe into ethize ubona into ethize ukwenza into ethize bese uthatha isinqumo ukuthi ke uyaphenduka kule nto leyo even ucabanga into ethize lento icala licabanga kwenu usacabanga unembeza wakho ukusole amen unembeza wakho ukulahle usacabanga amen usakhuluma usenza usahamba noma ungenzi ngilanda the side isinani iqiniso noma ungenzi noma unembeza wakho ukusole ngokungenzisisi Hallelujah. amen ngisakhona Amen. are we here
Spirit move, move over me. Spirit move, move over me. Spirit move now. Ezekiel 2:37. Spirit move. Ezekiel 2:37. Move over me. Spirit move me now. Spirit move over me. Ezekiel 2:37. Sebenzwile lokho bahlambeke enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli madoda bazona sizokwenza njani. Follow bahlabeka bathi action sizokwenza njani. Bahlabeka enhlizweni action sizokwenza njani. Ngisakhona? All right. Timothy chapter 2 verse 3. Timothy chapter 3 verse 16, sorry. Timothy chapter 3 verse 16. Mele ngabe siyalazi leli ngekhanda. Ivese elimile nje. Yonke imibhalo Timothy chapter 3 verse 16. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu ilungele ukufundisa 1, number 2 ukusola, number 3 ukuqondisa, number 4 nokuyala ekulungeni ukuze inhloso umuntu kaNkulunkulu wonke umzalwane aphelele ahlonyiselwe yonke imisebenzi emihle. Ilungele ukufundisa ukusola. So enye into lasithola khona ukusoleka okuzoletha ukuphenduka ngizwi kaNkulunkulu. So number 1 unembeza wakho, number 2 ngizwi kaNkulunkulu. Khuluma ngama sources indawo la ngafika khona ukusoleka, i-conviction, ukuhlabeka okuzoletha ukuphenduka. Sakona? All right. Number 3 enye into so it's eletha ukusoleka, ukuhlabeka kwanembeza kwemcabango. Amen. Kwenhliziyo komphefumulo izumoya ongcwele. Amen. Number 1 ngithi unembeza wakho, number 2 izwi kaNkulunkulu, number 3 umoya ongcwele. Amen. Ngakwenza usacabanga into, usacabanga, usayicabanga, usadlala ngayo engqondweni, umoya ongcwele akusole, uzwe lokuthula kamoya ongcwele usuka kuwe. Ukuthula kasho ukuthi ukuthula stand by, ukuthula kuyi stand by sakho. Wogada ukuthi ukuthula kubalekele makwenze njani. Ngabantu iyanda phakathi kwakwenze njani. If you want to know, it's the only thing, one of the ways ukhuluma ngokuthula. uNkulunkulu ufuna ukwenza njani? Le msebenzi nguthathe ngawuthathe ngiye ngayi ngifone ngafone ngithule ngikhulume ugade ukuthi lokuthula kuthini? Lokuthula makabe because lokuthula ku green light. Amen. Ku green light kuqhubeka. Makabe asuka kuwe, it's a sign that stop. Uthi safuna ukukhuluma, vele lokuthula kuvele suka kugenge kuwe. Mhlehle, it's a sign angayenzi lonto le. Sakona bazalwane. So bonke uyakhuluma, amen. Ngiyakuletha nayo ukuhlabeka kwenembeza kwenhliziyo komphefumulo, amen. Sakona ngithi. All right. Okay. Siyahamba. Ukhona la ngifuna sibheke into kuphenduka because ngilesi understand. Amen. Amen. Okay, ngifuna sibheke ukuphenduka ngesikhathi sevangeli. Mangithi isikhathi sevangeli ngichaza ukuthini? uJesu sahamba emhlabeni, amen. Lo 33 years awuphila uJesu, especially leminyaka le emithathu yokugcina, 33 and a half. Ayiphila eseqala inkonzo yakhe ayizele, amen. Because uJesu wayeqala 30 years, amen. After umoya ongcwele sowehlele phezu kwakhe bese waqala ke wayifeza i-assignment yakhe ebeyizele emhlabeni, amen. Hallelujah. Amen. So ngifuna sibeke ukuphenduka lapho bese sibheka ukuphenduka emva kokuba uJesu esefile wavuka wanyuka. Ngifuna sibheke amaphilo lawo 2. Amen. Amen. Sakhona. All right. Ukufundi iBhayibheli lakho ucheka nje, ucheka oqala understand ngoJohn babili, khona uJohn Baptist, khona uJohn umpostoli. Amen. Amen. Lo John Baptist lona o-introduce uJesu. Babike sikisi bathi forerunner. Uyena wathi uJesu oyemezela ukufika kukaJesu. Okay? Washeshe wafo lo washumayela 6 months. Inkonzo yakhe yaqala eqaleni bakhe. uNkulunkulu wathatha wasikhulisa ehlane. Wathi phuma ebeleni uNkulunkulu wamthatha wamkhulisa ehlane. Wabuya esezokwenza inkonzo ya 6 months. Wanqunya ikhanda wafa. John Baptist.
John apostoli ile waqala inkonzo kanye noJesu yena wabhala incwadi kaJohn imfanele ngoJohn wabhala uJohn oqala uJohn wesibili uJohn wesithathu nesample amen sikhuluma umuntu oyedwa lapho uyena phela apostoli owafa ngokuguga ongazange anqunge abulawa bonke labanye all the others babulawa amen ngendlela ehlukile endaweni ehlukile emhlabeni yena kuphela owafa ngokuguga kodwa wafa ngabona amkhipha amehlo amen so khona ngelilanga leyo okay alright babalana so ufuna khona uJohn umbaptist so kuba ngoJohn umbaptist manje John kuba ngoJohn umbaptist amen ningadidekiki alright uJohn umbaptist ke khona into beyenza amen into isisho lenaso ebedume ngaso ebethi uphendukani ngobani ubuza uNkulunkulu njani usondele phendukani umbuza uNkulunkulu usondele so uthi baba phenduke so bashintshe indlela yokucabanga amen indlela yokwenza bashintshe direction isathu sithi umbuza uNkulunkulu ukusondele lo mbuzo ke uzofika ngomuntu esibiza ngoJesu Kristu amen so beke message kaJohn le isezwana ngithi alright ngifuna iphuze libalekile ngokuphenduka number 2 angeke uphendukele entweni noma umuntu ongamazi angiphi angeke uphendukele kumuntu ongamazi yezwa kanti ngoba le nto uphenduka ithi ngishiya okubhedayo for okuhle le nto uphendukela kuyo into engcono amen uyeka okungaphansi ngequality for into engcono amen yezwa kanti le nto umuntu break down lo repent kuno kusho ukuthi wabona kusho ukuthi sayiphinda futhi repent masoma ngepent sikhuluma masinakho ibhilidi la sithi repent yali kuphi sikhuluma ngendawo phezulu udlula zonke indawo lebhilidi leyo ipent leyo you understand that's why this is connected to a penthouse so to the penthouse lebhilidi ile room leli eliphezulu elinawo kama room amen repent so this is sukwenza sibela phezulu hallelujah second all right ifuna sinakele kaJohn ifuna sinake because kunezinto ezibambe lapha ngithawu kuze uphenduke kumele uphendukele emntwini kumele kube khona ubethemba lomuntu lokube khona umazi amen ake sithi let me just use an example okay something just to make the point right ake sithi ngidinga imali right ngidinga imali anginamali ngizokhona umuntu engizophendukela kuye ngoba ngazi ukuthi angangisiza ukuthi ngcwabe futhi kusenkini ngizomsiza futhi ngizokhokhela next week ngizokhokhela next month ngidinga imali ngizophendukela kumsheni amen umsheni uyasizana lena lapho amen hallelujah so ithi uze niphendukele kumele ngazi ukuthi ngaphendukela kuye ngazi ngithemba ukuthi usizo uzothola kuye iyezwakala ngithi angeke basiphendukele umuntu engingamazi kana khona kuze ngiye kuya sike sikamazi khona umuntu ozomtshela manje khona usibanibani ohlala ngobukupho ngakisiza bese ngiyakhona kodwa khona uqale ngakuzi before ngiyagena before ngiphendukela kuye sakhona ethi are we still together all right okay all right babalana kumele ubambe lokho ngizokusho manje kubalekile because kukhona abazalwane abasashumayela imessage kaJohn uMbaptist namhlanje of which is not correct uzobona ukuthi uMbaptist indaba ngeke correct asikwazi ukushumayela imessage kaJohn uMbaptist to umuntu wesizwe amen nembanga okay asenze chapter 19 asifuleni ke nana kumele sifuleni Isaiah chapter 19 verse 1 amen Spirit move Isaiah 19 verse 1 move over me Spirit move me now Spirit move Isaiah 19 verse 1 to 5 over me Spirit move me now Spirit move
Okay. Kepha uSaul esafutha sorry, follow verse chapter 9, it's not 19, my mistake. Okay, ufundeka kanje. Kwathi uApollo eseKorinte, okay, eseKorinte, uPaul wafika. Amen. Amen. No Apollo no Paul. Wafika eFesu esedabulile amazwe angasenhla ebengabe yashumayela. Wafumana abafundi abathile, so abafundi lapha. Note number 1. Abafundi lapha. Amen. uJesu wathi abanenza abafundi. Okay? Wathi namamukela yini umoya ongcwele mhla nikholwa na? Question. Namamukela yini umoya ongcwele mhla nikholwa na? Now let me say this, lembuzo lo ungunderstand uzokudida. Okay. Kuze umuntu athole angisenze igama. Kuze athole umoya ongcwele kumele enze njani? Simple. Kumele ukhona. Kumele usindiswe. Kumele usindiswe. Kuze uthole umoya ongcwele kumele wenze njani? Usindiswe. Okay. Laba ke already kuthiwa abafundi. So labantu laba basindisiwe. But ukuze nimakelile umoya ongcwele. Now simple. Okay. Now sesikhona lento lesochaza ngelinye ilanga. Ukhona ukusindiswa la uthola khona umoya ongcwele. Amen. Amen. Uthola khona umoya ongcwele nokuthola ngokuphelele. But khona lento ekugcwalisa ngomoya ongcwele. Amen. Amen. Okay. Simple indlela engingayichaza ngayo simple. Okay. Ngiyabona ngithi moya ongcwele uphakathi kuwe usindiswa. Ukubhabhadiswa ke, ukwamkela. Sesikhuluma ngomoya ongcwele ngaphezulu kwakho. Ufana njengani? Hamba ujamba kuphula. Nekathi wasesemncane bamsebenzisa namasibadala. Ukwabona iphula amanzi amaningi wafika waxhuma ongena phakathi. Kwamkela umoya ongcwele. Bhabhadiswa ngomoya ongcwele. Kwaliswa ngomoya ongcwele. Amen. Mehluko ke loyo. You understand? Hallelujah. Yeah. Unaye ayaspiki. But khona ukugcwaliswa. Mhla wagcwaliswa akekho ukutshela ukuthi khuleke. Ayothola phaka kamsizana. Bantu abasha mehlele phansi. Ngiyophela konke lokho kuyophela because something khona into benzeke kuwe. Amen. Amen. Khona lesifundiswa lesithengeka naso. Amen. Hallelujah. So senze ngelinye ilanga. But ke labantu laba abafundi bakwethu. Amen. Abafundi laba ubabuza ukwamkelile umoya ongcwele. Lalela ukuthi impendulo yabo ithini. Lalela. So ubuza ukuthi okay. What in verse 2? 19 verse 2 says 19 verse 2. What namamukela yini umoya ongcwele mhla nikholwa mhla. Sesabakholwa. Don't want mhla nikholwa na. Sabakholwa sibasindisiwe akholwa. Bangabafundi. Amen. Uthi namamukela yini umoya ongcwele. Nagcwalisa nomoya ongcwele. Nabhabhadiswa yini umoya ongcwele. Lalela bathini lalela impendulo yo. Bathi kuye qhabo asizwanga nokuzwa ukuba kukhona umoya ongcwele. Basindisiwe banomoya ongcwele kodwa abazi ukuthi kukhona ukwamukela umoya ongcwele. Phela kuze uthola umoya ongcwele asishumayeza umoya ongcwele. Kuze usishumayeza uJesu. Umoya ongcwele afika athatha esishumayelile. Asenza ukuhlaba inhliziyo yakho. Umoya ongcwele umuvuma ukholwa akunikeza ukuphila okuphakathi ahlanza nesiphilo okuphakathi aphile ngaphakathi kuwe. Kodwa sishumayeza uJesu. So awukwazi ukuthi ungasindiswa ngoba ufuna umoya ongcwele. Ungasindiswa ngoba ufuna uJesu. Umuthola uvuma uJesu, ukhona uJesu, uthola umoya ongcwele. Njengesipho. Hallelujah. Yezwa otherwise because nabantu abamba befuna umoya ongcwele bangakholwa bafuna umoya ongcwele. Baba bakhuluma ngomoya ongcwele. If lo muntu angasindiswanga probably uzoba nebhadi elibhlungu ahlangabezana neminye imimoya ezozenza umoya ongcwele. Ngoba ugeje ku step 1 ufuna umoya ongcwele lo uthafuna uJesu. Oh, uJesu umnyaka ngithi. uJesu uyini? Uyakela isabo yini? Umoya ongcwele uphakathi. You can't set umoya ongcwele. Cala ngoJesu. Yezwa kana ngithi.
Alright. Okay, siyaqhubeka. Wathi kuye cha bosizwanga unokuzwa kuba kukhona umoya ongcwele. Verse 3. Wathi pho nabaphatisela kukuphi na? Base bethi kuko ukubhaphatisa kukaJohane. So John the Baptist. Amen. So babaphatisela ukubhaphatisa lokuphenduka. Lokuphenduka. Amen. Basendiswa. But ubhaphatisa balithola because balekile ukubhaphatisela kuyini. Amen. Ubhaphatisa ngena kuphela into ekhona kwinkolo yamaKristu ikhona nezinye inkolo. Ngisho nasekuseni umnyama khona ubhaphatisa. Amen. Ubhaphatisa khona because kumkhuba. Njengoba nasifundisa ubhaphatisa sikhona siyeza naso. Sincince ngale ifundisi lesisekelo. Ifundisi yobhaphatisa because ubhaphatisa kuhlukile kuyahluka nakho. Amen. Different kinds. Amen. So kazana lokho, right? Uthi wathi khona babaphatisela kuphi na? Bathi ubhaphatisa kukaJohane. Verse 4:4. uPaul wayesethi uJohane wabhaphatisa ubhaphatisa wokuphenduka. Amen. Sakhona. Ethi kubantu mabakholwe kuyena obeza kuza emva kwakhe. So umessage kaJohn Baptist mabakholwe. Uthuke kobani? KumaJuda. Ubatshela uthini? Mabakholwe into ozayo. Amen. Yozoqhamuka emva kwakhe, lozointroduce. Iyezwakala ngithi ukuthi uJesu. Ngizwile ngithi bese kanti kaJohane kuba Juda le. Lelo baphathisa abalithola. Lelo babamondla balazi. Hayi ukuthi abanamuntu banawo ngoba bakholwa uJesu. Amen. Bathi abantu baliswanga ababhaphatiswana. Sakona ngithi verse 5. Bathi ukuzwa lokho babhaphatiswa egameni lenkosi uJesu nalo lokubhaphatiswa. Amen. Babhaphatiswa egameni likabani? Lenkosi uJesu. Now nana ke kune debate nana ukuthi sibhaphatisa kanjani? Sibhaphatisa egameni likaBaba, egameni likaNdodana noMoya oNgcwele. Asazi nakhona ukuthi ke sothi one sithi egameni likaBaba sithi phakathi egameni likaNdodana phakathi egameni likaMoya oNgcwele phakathi noma sothi siyabhaphatisa egameni likaBaba noNdodana noMoya oNgcwele one up. Noma sithi ebhaphatisa egameni likaJesu ngena phuma. Nakhona abanye bathi sezanjani siyathi kanje sabaphathe sithi sonke kanje abantu phezulu kwesiphomo noma siyamfaka nama debate lapho. Sithi lapha babaphathe egameni likaJesu. Well, mufuna ukuba technical. Egameni likaBaba, uBaba yini? Isikhundla nemigama. Baba, ubani bakwakho? Ubani bakwakho? Bani bakwakho? Umsheni athi umsheni athi ayisho. Wena. Akumele siphinde bani bakwakho? Umsheni. Baba isikhundla ngithoba bakwakho amnika sigama. Egameni likaBaba. Bani igama likaBaba? That's what you have to know. Egameni leNdodana egameni leNdodana egameni likaMoya oNgcwele sekumele wazi lapho ukuthi sibiza liphi igama because konke lokho uBaba kufuna igama isikhundla, it's a title, it's a position. Hallelujah. Insakhona. Amen. Ngixabana lokho. Hayi lena vele inkinga because manje futhi abazobhaphathisa ungakholwa maqala kaJesu. Uthi abaphathisa usemncane ongena izulu. No. Lutho kumele uqale ukholwe because ubhaphathisa ukufakaza into oyikholiwe. You understand? Siyenza sokufundisa ubhaphathisa but already selafuna kamehla kancane ngithi so ilungisa le later on. All right. So nazi izinto engifuna ukuziveza. Ukuthi number 1 uJohane imessage yakhe beyimaJuda. Number 2 imessage kaJohane ithi phenduka ukhona. Ithi ukhona. Amen. uJohane ekhombisa kuJesu. Now why is it phenduka? Ngithi akwazi ukuphendukela entweni ongayazi mayithini. Ukubona uJohane ushobeza amaJuda alindele uMesiya okunguJesu. Amen. Siyazi ukuthi uJesu lo balindele umkhululi wabo, umsindisi wabo. Amen. Amen. So ubashimezela umsindisi abamlindile. Angazi masathola naye. Hallelujah.
So bathi ukuthi baphendukele umuntu abamaziyo, abamelindele, abatshelwe ngaye. Yezwakala. So imessage yakhe kwaJohn Baptist ibe ukuthi abaphenduke. Amen. Abaphenduke bakhona. Amen. Amen. And then into messages 4 kaJohn Baptist ibaluleke kakhulu ke ukuthi imessage yakhe yokuphenduka ibihamba ibihamba neyithelo zokuphenduka. Ibingathi phenduka ukhona. Ibithi phenduka ukholwe ubabadiswe ezofakazi kokuphenduka kwakho bese uba nemsebenzi efanelwe ukuphenduka. Amen. Amen. All right. Okay. Look at 3 verse 8. Ngavula ngambale phansi. Look at 3 verse 8. Ngakho ke vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Ningaqali nithi ngaphakathi kwenu sinobaba uAbrahama. Ngokuba ngithi kini uNkulunkulu unamandla okuvusela kuAbrahama abantwana kulawa matshe. uNkulunkulu akanabo bazukulu. Ungathi wena uright uNkulunkulu uyongena izulu uright ngoba abazali banobudlelwane noNkulunkulu noma ugogo noma abazali benobudlelwane noNkulunkulu. You are wrong. Let me address you. I'm reading again. Ngakho vezani izithelo ezifanelwe ukuphenduka. Usheshe bathi vezani izithelo ezinjani? So saphendukile ukuthi vezani izithelo. So ukuphenduka kuhamba nezithelo. Sakhona ngithi uthi ningaqali nithi ngaphakathi kwenu. So ezimshumayela khona lento ezimshumayela ongadi khona lento lephimbo lingaphakathi kuweke nalemoya ebengaphakathi kwabanye eye imelana nalezo. Ngithi ngiyasho ngiyatshela uNkulunkulu akanaba bazukulu. Umuntu mayethathela isinqumo uma layikhethele esaphila namhlabeni akukho ukuphendula. Akekho umuntu ongakuphendukela wena, akekho umuntu ongakuphendukela usaphila namhlabeni, akekho umuntu ongakuphendukela ngaphesheya kwethuna. Mama benjalo right now let's close shop. Mama amen. Mama ungaphendukela asifanele isonto yehlisa lebhena lena ngayithengisa yonke lento lena ngifuna imali yami ibuye sabe mfethu siyekhupha la soyidla imali sifeka because sisorted. Amen. Mama ungaphendukela man. No mama ungaphendukela. Mama ungangifaka wena mama nokhona wena uzongifaka nasekho. Nizomfaka nizomnyusa. Let's close. Sifuna soza. Siphila la ngicela soza. Ayina masakhuluma bayi. Ngomfana bazomnyusa. No, can't practicalize it. Ujesu wafela, Ujesu sima bazofela washaka ngakho. Ubazi bahlala bathane kakuye ngento le. Hayi ngendlela bayitrapha ngayo ayiboni siyabuya, angiboni izobuya. Abantu basebefela uJesu. Ifuna ngifake. Hayi ngifake, mina ngaqala ngifake. Yakhala, ikulula ngoba umuntu besebenzayo. Ani ngifake emafethi. Awu Jesu. Nevesi telidindayo la. Esokumele sichaze ngelanga because ngiyazi khona abaningazi abantu bamangalo benyusa abantu. Khona inivesi kumele sichaze ngizochaza ngelanga for some reason ngasiza ngithintele verse but kumele sichaze liba seKorinte. Likhoma ngonyuso abafileyo. So uchaza ngelanga balekile ngoba ngiyazi khona abamayinalo. Bangahlazeka kahle. So imese uphenduka kuhamba neyithelo. Amen. All right. Okay. Sabimela labafowethu abasanda ngena. Amen. Xa bashayela izandla. Amen. Amen. Welcome. All right. Ikuphi? uJohn message yakhe iya kumaJuda bekubabona. Okay. Number 2. Then uJesu naye ke ebeshumayela lento yokuphenduka ukholwe. Amen. uJesu ushumayeza yena ukuthi phenduka nikholwe. Amen. Amen. Ukhomba kuye. Amen. Njengo Messiah, njengoKristu othunyiweyo ogcotshiweyo. Amen. Amen. Ubakhomba kubani? Kuye. Nayo kwashumayela message le kumaJuda. Amen. All right. Marko 1 Marko chapter 1 verse 14 to 15.
Mark chapter 1 verse 14 to 15. Emva kokuboshwa kukaJohane, uJesu wafika eGalile washumayela ivangeli kaNkulunkulu ethi isikhathi sigcwalisekile. Akasathi manje phenduka, akasathi manje umbuso uNkulunkulu usondele. Uthini? Isikhathi sigcwalisekile. Amen. Umbuso kaNkulunkulu usondele, but ukugcwaliseka uyeke. Uqose weprofete uye. Amen. Amen. Usefikile umbuso, ufike ngoba ngaye. Amen. Phendukani nikholwe ivangeli. Phendukani nikholwe yini? uJesu ke loyo ukhuluma lapho. Right, number 3. Omunye umuntu emele simbheke kumele siloku Petro. Because uPetro ubalekile ngoba ngosuku lokusindiswa kwamaJuda uJesu sevukile. Sesibuka isikhathi la uJesu esefa, wangcwatshwa, wavuka, wanyuka. Amen. 50 days. Wanyuka ngosuku lesi-50. Amen. Wavuka after 3 days. Wahlala nabo usuku lesi-40. Wanyuka bahlala 10 days balinda ukudla kamoya ongcwele. Sakhona ngithi. Alright. Izenzo chapter 2 verse 36 to 39. Izenzo chapter 2 verse 36 to 39. Siyahamba. Izenzo chapter 2 verse 36 to 39. Melo sikhanda lokho basabani ubalekile. Kusibalekile ukuthi umuntu somshumayeza yini. Izenzo chapter 2 verse 36 to 39. Okay. Ngiyafunda. Ngakho ke yonke indlu yakwaIsrayeli mayazi okweqiniso yashumayela uPetro la. Ngokweqiniso ukuthi uNkulunkulu omenzile inkosi noKristu lo Jesu enambethela nina esiphambanweni. Sebekuzwile lokho bahlabeke enhlizweni. Yabona lokuhlabeka lokho kwenzeka as a result of into abayizwayo. Bahlabeka enhlizweni. Sebezwile ukuthi lo Jesu ambethela uyena inkosi. Amen. Sebezwile lokho bahlabeke enhlizweni bathi kuPetro kwabanye abapostoli, madoda bazalwane sizokwenza njani na? uPetro wayesethi phendukani kube yilowo nalowo ababhadiswe egameni lika Jesu Kristu. Uthi phendukani sobashokeza uJesu kuthi uyena uKristu, uyena uNkulunkulu, uyena lowo bekuthendisa ukuthi uzofika azosikhulula. Into bamgeza uJesu bangamboni ukuthi uyebemphike bangakholwa bemgabaza. It's because abantu bebelinde inkululeko ngokwenyama, inkululeko political. Amen. uJoseph yasoma abasemapolitiki abakhulele kusizwe samangoma. Labalinde uJesu uzoba yisoldier zoba belele ukuthi uzoba military saving, political saving. Kanti uJesu uzokhulula ini? Umuntu wangaphakathi. Amen. Konke kahle kahle nomzimba, umoya uphefumuluza nomzimba. Amen. Hallelujah. Akazazi uzodila ne-political situation. Amen. Manje ingakho bona bekunzima ukuthi bakhona ukuthi umsindisi lo lebetholayo lo nithi umsindisi lo kanjani, usindisa kanjani umuntu efa. Sibonile beke yenza imangaliso nani but now manje abethola umsindisi kanjani ngoyena umsindisi kanti they did not understand icebo laNkulunkulu. Okay, so chaza lokho abazi ngelinye ilanga. Amen. So uyabatshela ukuthi uthi sinabethelwa uyena loyo. Amen. So uthi phendukani la kuphenduka kusakhona. Ukube yilona lo ababhadiswe egameni lika Jesu. Yabona ukuthi ababhadiswe egameni lika Jesu akakusakhuluma ngobabhadiswa kaJohane. Amen. Sakhona. Amen. Kube ngukuthethelelwa kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isipho sika moya oyingcwele. So bathethelelwa izono bakholwa baphenduka bathethelelwa izono bamukeliswa umoya oyingcwele. Isipho sika moya oyingcwele ugadi uyisipho awukwazi ukumsebenzela, awukwazi ukumsebenzela, amphinda awukwazi ukumsebenzela. You cannot end the Holy Spirit. Ayikho into ongayikhokha, akho nani lebalo ngalikhokha, akho umsebenzi emisho yonke ongayenza kuzumthole kumele nje wena ukholwe uJesu, usindise uzale kabusha. Amen. Amen. Umuntu ongaphakathi alenze abe musha. Amen. Yes or no? Okay? Ngokuba isithembiso singesenu nasabantwana benu futhi singesabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Amen. So let's summarize lokho sikwenzile so far. Phenduka engqondweni, enhlizweni, unembeza. Amen. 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 Ngicabanga change direction. Amen. Ngesenzo vela ukuhlabeka before umuntu ephenduka kungavela kuphi? Kungavela kunembeza wakho,
ungavela ezweni laNkulunkulu, ungavela kuMoya oNgcwele. Amen. Angithi sathi ubhabhatiso ngathi sathi ukuphenduka kwaJohane bekuphenduka bakhole lokho ozoqhamuka. Amen. Ufakazi babo babhabhatiswe kube ufakazi bokuphenduka kwabo. Bese baba nemisebenzi efanele ukuphenduka. Namu sesukuphethu uJesu wayishumayeza yena uJesu. Then sesiphetho uPetro uthini abakuJesu nambethela uye uKristu uyinkosi. Uthi phendukani nikhole nithethelele izono zenu namkele isipho sikaMoya oNgcwele. Ngisakona. Amen. Konke la kusifundisa ukuba usashukeleza amaJuda. Mina nawe sikangena umuntu wezizwe akangena akafika kithi. Thina indaba ethi qala kuzenzo chapter 10. In fact makuzoba right 100% ukuthi izenzo chapter 8. Amen. Because oqala izibulo umTopiya. Amen. umTopiya. Yes. Umthelo waseTopiya. First Gentile ukuthi asindiswe. Yena oqala then isixuku sangena izenzo chapter 10. Amen. Okay? So thina indaba ethi qala izenzo chapter 10. Ngifuna unake after izenzo chapter 10 ukuthi kuthiwani ukuthi sekushona yini message. Because le kaJohane yinhle but le ayona yethu. Amen. Khona esokuboleka kuyo. Khona ingxenye izinto ezingxenyayo es still they apply thina. But yona iphelele iyona nje iphelele ayona yethu. Amen. Uzobona ukuthi why. Kumbule ngithe akwazi ukuphendukela entweni ongayithembi ongayazi. Remember this is that why ngisho lo nto leyo. Alright. Sesibheka number 4 uPawulo manje. UPawulo umpostoli okuyena mainly ebathunye kubantu bezizwe mina nawe. Masithi umuntu bezizwe sisho umuntu ongayena umJuda, ongayena umHebheru. Amen. Ongayena ungazalele usizwe sabaIsrael. UmJuda umuntu wezizwe lo. That is everyone okhona emhlabeni. Uyezwakala? Right. Ithini message? Asikwesa Roma chapter 10. Abasa Roma chapter 10. Incwadi landelayo siyasuka la. Siyakwesa Roma chapter 10. Nisakhona? Hallelujah. Nisakhona? Amen. Nisakhona? Abasa Roma chapter 10. All right. Ngifunda ku verse 8 kuya 11. Kepha uthini na? Izwi liseduze nawe. Emlonyeni wakho Abasa Roma chapter 10 verse 8 to 11. Izwi liseduze nawe emlonyeni wakho nasenhlizweni yakho okungukuthi izwi lokukholwa esilishumayelayo ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, gogo ngizovumela uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ngizovumela mntanami uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi. Amen. Ukholwa ngenhliziyo yakho. Inhliziyo yakho kungabe kuphi? Usufuna ukumkholela wena. So make sure uma ufuna umlomo wakho, khona ngenhliziyo yakho. Yabalisa so simple. Ukholwa ngenhliziyo yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uyakusindiswa. Ufuna ukusindiswa? Khona ngenhliziyo ukuthi wavusa kwabafileyo. Obviously ukholwa ukuthi wavusa nokufa sekuphakathi ipackage. Ukholwa ukuthi wavusa ngakho ukuthi wafa phela. Sibazo ukuvusa. Okay? Ukholwa ukuthi wavusa abafileyo. Uvuma ngomlomo, uyagunyaza ngomlomo, signature nalipeni. Nalipeni. Amen. Uyavuma. Awazi ukuthi abeyinkosi ngavuma ngomlomo. Ngiyavuma, imoya malivuma. Kuyavunywa. Uyamusindisa ngokuba umuntu okholwa ngenhliziyo kube ngukulunga. Isiyakuya lapho. Avume ngomlomo wakhe kube ngukusindiswa. Ubhala uthi bonke abakholwa kuye abaya kujabiswa. Amen. Amen. Asiye lapha kuZenzo 16. Abanye ngathi aqala ukuzwa lento. Okay, quickly, Zenzo 16 verse 22. Verse 22. Quickly ngiyagijima manje ngiyagijima. Zenzo 16 verse 22. Amen.
lalela 9 practical 9 let us start to issue 9 practical 9 lalela 9 practical isiqongo sase sibavukela nezinduna zayala ukuba bahlutshulwe izingubo bashaywe ngenduku abaphostoli abashilo ivangeli yabona izinto bebedlula kuzo sezibashayile imivimbo eminingi zabaphonsa entilongweni zaya zayala umgcini isiboshwa ukuba abagcine impela yena eyaliwe kanjalo wabaphonsa entilongweni elingaphakathi wabopha izinyawo zabo ogomolweni ya kepha phakathi kobusuku Paul noSila bekhuleka so baboshiwe problem mistake number 1 bekumele ngababopha umlomo abophe izandla zenyawo bekumele ngababopha umlomo shut their mouth because umlomo sakho big mistake Amen. Hey okay kepha phakathi kobusuku Paul noSila bekhuleka bamdumisa bekhuleka ngomlomo bemdumisa uNkulunkulu ngamahubo iziboshwa zabezwa so abahlele mfethu esifuna abantu abaqhubeke mfethu asifuna abantu usinda bebezwa iziboshwa ziyabezwa bayifitla khona right iziboshwa zabezwa kwavela ngokuzuma ukuzamazama omhlaba okukhulu so bebekayindele lento kwazanyazanyiswa izisekelo zempilongo kwavuleka khona lapho iminyango yonke kwathukuluka nezibopho zabo bonke that's the problem now akusakhulula lethu lexoda kahle kuzona abantu ababili but sekukhulula wonke umuntu around lethu uyakubona uLot osisele nxa ukuthi uhamba noAbraham angabizwanga egaxela hamba naye nje wabusiseka now kuboshe thu uma kufika kuzokhulula bonke kwavuleka khona lapho iminyango yonke kwathukulula nezibopho zabo bonke kwathi umgcini iziboshwa ephaphame milele imambane security ilele dejela ilele ukumthenga lele amami wada lele wada wathi umgcini iziboshwa ephaphame wabona iminyango yentilongo ivulekile wayesehosha inkemba efuna ukuzibulala now lesikhathi lesike manje bekwenziwa kanje semandulo la kwenziwa kanje bangabaleka baboshiwe escape you know ukuthi uzovele i-punishment yakho ukufa so kuze kungafiki lapho uvule ubulale wena it was dignified bekunesizotho ukuthi uzibulale wena nokuthi uyobulawa Amen. icheck la kodwa sebenze khona lento leyo amen so wazibulala ukhiphe ufuna ukuzibulala so ufuna ukuzibulala right okay ngisakhona mazalana Amen. okay wayesahosha inkemba efuna ukuzibulala ngokuba wathi iziboshwa ziphunyukile kepha uPaul wamemeza wamemeza ngezwi elikhulu wathi ungazilimazi ngokuba sikhona sonke ngamanye amagama as much as bebakhululekile babakhululiwe akekho wabaleka phakathi kwabo even nalabanye akekho wabaleka not even one so wathi ungazibulali sakhona sonke amagama yes we are free but ungazibulali akekho wabalekile yenye Westville yenye Escort le wathi ungazilimazi ngokuba sikhona sonke wayesebiza izibani iwatangelelile izibani wakijimela phakathi ethuthumela uthukile lo muntu akaunderstand kwenzakala uthukile amen wawaphansi phambi kukaPaul noSila wabakhiphela ngaphandle wathi makhosi bangabekele le nembazane ezizothume ikhohlakele bethi yebo makhosi yithi
yithi abakhulu yithi onkulunkulu manje befana nabafundisi banamhlanje abazothi yithi bathi makhosi ngimele ukwenzani ukuba ngisindise na nangibuza ngimele kwenzani ukuze ngisindise na nangibuza $1,000,000 position kumele ngimele kwenzani ukuze ngisindise na impendulo bona bathi kholwa inkosi abasho ukuphenduka bathini nayi message kaPaulo kholwa nguNkosi uJesu amen khona inkosi uJesu khona uza kusindiswa wena nendlu yakho. Now careful ukhona nobani khona nobani uyilo umuntu akhuluma naye ikhanda ukhuluma lento yesindisa lalela so simple so simple ngalesikhathi lesikhi bekwazi yabona 93% uviyo mangabe kusindiswa ikhanda mangasindiswa ubaba yonke indlu yasindiswa. Amen. Ngasindiswa ubaba ngangena ubaba lento the man the head 93% yonke indlu sidliwe. Ngasindiswa mama kuthiwa mudle nenkambo baba mudle nenkambo ngasindiswa ubaba 93% lo muntu 7% laba mamangela abake labo abakhipha ikhokhela laba abakhipha ikhulelo sophakathi bakhona kanjani lo muntu 7%. So bathi khona inkosi uJesu ikhona uzabusindiswa wena nendlu yakho base bemshumayeza izwi likaNkulunkulu bamshumayeza yes yena nabo bonke abasendlini yakhe so bahamba basuka ejele bahamba lethuba yakwakhe bashumeza umndeni wasindiswa. Amen sakhona wabathatha ngaso leso sikhathi sasebusuku wabageza imivimbo le osha manje ifike eshayo uPaul noSila mase bayageza emzini abantu sebageza imivimbo bathonjiswa sorry mani esingazi shayinto esingazi bathonjiswa. Amen bababadiswa wababatizwa khona lapho yena nabo bonke abakhe. So umndeni wasindiswa sayinatha bababatizwa. Amen. Nibonile ngithi thiwa kholwa nibonile ukuthi kuthweni impendula ngithi thiwa khona imessage kaPaulo ke leyo. Okay, all right. Wabeka usana endlini wababekela ukudla wathokoza kanye nendlu yakhe yonke ngokukholwa kuNkulunkulu. Okay, so uPaulo imessage yakhe bekuthi kholwa but ayipheleli lapho khona bathi iphelela lapho lasithiwa khona sesithathe ihlukile ke manje depende ukuthi ukuphi ngiphi inhlanga because sesahluka khona bathi hayi imessage yakho ngokukholwa kuphela it is not true among others. That's an incomplete message and so improve manje bekishaya bethi kholwa ngamanye amagama wena uthiwe kholwa ushungeza uJesu ungubani uJesu uzenene uJesu yini abaJesu bemele afa. Amen. Yini kwalahleka yini okumele kuhlenge bese uyakholwa uJesu. Okay, uma usukholiwe ke next step Izenzo 20 verse 18 to 21. Izenzo 20 verse 18 to 21. Msakhona Izenzo 20 verse 18 to 21. Okay, wathi sefikile kuye wathi kuwo esefikile kuye wathi kuwo ngizofuna 59 niyazi nina ukuthi kusukela esukwini lokuqala engafika ngalo eAsia eAsia ngesingisi nganginjani isikhathi sonke nginani ngikhonza inkosi ngakho konke ukuthobeka. Paulo ukhuluma Paulo lo kade koshilo si ngikhonza inkosi ngakho konke ukuthobeka nangezinyembezi nangokulingwa okwamehlela ngamacebo abaJuda ngokuthi angigwemanga ukunitshela okusizayo nokufundisa phambi kwabantu. Angigwemanga ukunitshela okunjani okusizayo kodwa izinto engingishumela la ngaphambili because okungakusiza khona
khona izinto engengizisho as much as ngiyamaqiniso angeke kusho because okuyakusiza ngeke unake abanye babuyisela khona amaqiniso engingakwazi ukuyizabule nekwazi ukukhuluma la ngenxa ukuthi level yabanye bazosuke bakusebenzisa kube ithuba ukuthi bangene enyameni uthi akikho bangukutshela okusizayo amen nokufundisa phambi kwabantu nakuzo izindlu ngezindlu ngifakaza kuba Juda abaJuda abantu bezizwe amaGreki abantu bezizwe kuma-Afrika abantu bezizwe ukuphenduka kuNkulunkulu ukuphendukela kuNkulunkulu nokukholwa inkosi uJesu ibambela ngithi naye beshumayela ukuphendukela kuNkulunkulu uphendukela emsebenzini efileyo nokukholwa kuNkulunkulu phendukela kuNkulunkulu ngingayithi message yi1 okay nokukholwa inkosi yethu uJesu izenzo 26 siyaphambili uzenzo 20 manje yaphambili 6 chapters ukhulu kusheshe verse 17 ya 20 izenzo 26 verse 17 ya 20 yazi labora lo bathi ke yiko lokho kuzokusiza oh Lord yiko kuzokusiza ngikophule esizweni nakwabazizwe engikuthumela kubo ukuvula amehlo lana imandate umyalo kaJesu kuPaul ebizwa mhlasindiswa evaleka amehlo uthi sekhuluma naye insuku ey'ntathu nebusuku obuthathu engaboni nazi izinto uJesu amtshela zona lalela ukuthi naye bethi yini into ebethunyelwe uPaul uthi ngikophule esizweni na kwabezizwe engikuthumela kubo ukuvula amehlo abo ukuba basuke ebumnyameni baphendukele ekukhanyeni basuke ebumnyameni baphendukele kukhanyeni okay basuke emandleni kaSathane baphendukele kuNkulunkulu basuke emandleni kaSathane to change direction baphendukele kuNkulunkulu ukuze bamukeliswe ukuthethelela kwezono nesabelo phakathi kwabangcwelisiweyo kunesabelo naso sokhuluma ngalokho kunesabelo somKristu amen ngokukholwa yini ngalokho inkosi Agrippa angibanga ukhuluma nenkosi Agrippa phambi kwenkosi njalo uyazidefenda boshiya asidefenda explain ivangeli enkosini uzothatha isinqumo la ukuthi yagwetshwa kwenziwani impilo yakhe uthi ngalokho inkosi Agrippa angibanga ngongawulaleliyo umbono ngawulalela umbono Nkosi umbono wasezulwini kodwa ngamemezela kuqala kwabaseDamaseko nabaseJerusalema kwaJuda lapho nakulo lonke izwe laseJudiya nakwabezizwe ukuba baphenduke baguqukele kuNkulunkulu phendukela emsebenzini efileyo towards God amen baguqukele kuNkulunkulu benze imisebenzi efanele ukuphenduka nangekhodi noJohn besho njalo nje noJohn umphosi noJohn umbaptist besho njalo uJohn bephendukele lezi imisebenzi efanele ukuphenduka nami noPaul so uphenduka asiphi ngokukholwa after sikholiwe siyaphenduka haleluya ukuphenduka is evidence ukuthi ukholiwe mangabe uyakholwa akukuphenduka usaqhubeka ngendlela uphila ngayo before your salvation is questionable question mark ngiyakabaza ukusindiswa kwakho okungahambi nokuphenduka amen hey ingabo asabufaka abantu ezonini sebashonile ukhuluma isinto emgcwabeni isinto esikhuluma emgcwabeni you need to be very careful insindiso engahambi nokuphenduka wathiwe kumele shintshe indlela yokucabanga indlela yokukhuluma indlela yokugqoka indlela yokuhamba indlela yokwenza kumele kube nemisebenzi ehamba nokusindiswa kwakho ukuphenduka amen iyezokani nisho nabantu abatshela hayi lesenzisiwe wena usindisiwe wena
Serious mfethu. Bahlala mfethu, be serious. Hawu. Baqala babona ithelo. Okay, ya, wena. Ana sajona, yena salala wena. Awusebenza asathanda. Wena uthanda ngani? Sophendukile. Sozele Suphendukile. yabona ya levangeli ngithanda akuphenduka that's a lie. Nama. Kuyaphenduka. Amen. Amen. Wenza njani? Uyaphenduka. Uyaphenduka ushiye umsebenzi efilele. Amen. Phendukele kuNkulunkulu, amen. Philiphile engcwele, amen. Otherwise akekho abantu bawukholwa ukuthi lento ngempela iyenzekele. Akekho abantu bawukholwa. Babalela lapho mnani. Babalela. Amakhensa kubalela amakhensa. Machita nene babalela nto. Hayi, bazoshonja wena mfethu. Hayi, siyakwazi wena. Bathi ayisiphathi nuka. Bathi anyuka mfethu nami siba 50k. Woza mfethu sophuza leyo mali. 50. Abantu bazothi ngiyeza manje. I'm on my way. I'm coming. No, but uphendukile. Pendukile. I've changed direction. Bengiyale, sengiyale. Hallelujah. Pendukile. Yaphenduka. Amen. Kunemezo yakusona, benzo lakusona yaphenduka avela, yaphenduka. Amen. Yaphenduka manje yaphenduka. I promise you, makusindisiwe. Step number 2 phenduka. Khona ukuphenduka okudinga ukuthi ebantwini. Mfethu, ngiyaxolisa ngantshontsha leya mali. Nani mfethu ngayibuyisa. Uyibuyiselani? Umuntu ayihlala phansi asibuze lo muntu longene yini? Lo muntu bengeke ngibambe bengengazi. Kwenzakele ngibuya sethe isiqobo ukuthi abuyisa azozovuma. Phenduka. Khona waphenduka. Wathi bonke abantu abarobhile bethotshe imali kubo ngizobuyisela isiphinde kazi ka4 times. Bethatha abantu intela extra wathi uzophindisela 4 times. Phenduka. Hey. Extra kana basana. Ngisakhona. Yaphenduka. Yini umsebenzi efile? Umsebenzi yakho umsebenzi yakho ukuzama ukulunga phambi kaNkulunkulu ungasani uJesu. Wena ucabanga ukuthi ulungisisiwe noNkulunkulu uzongena ezweni noNkulunkulu nitsho mini right ngobusonta ngobuhlonipha ngoba ungabambi iqhubu ngoba wena ungakase wabhema ngoba wena ungakase waphuza ngoba wena awuphenduli umama bekhuluma. Imisebenzi yakho iyinyama emihle oyitshela ukuthi ngayo uyakwazi ukuthi uthole ubekele indawo ezulwini. Imisebenzi efihle lithi iBhayibheli ifana njengendwangu enindiweyo. Amen. Kama uNkulunkulu, because you cannot earn salvation. If you could, mangabe ukwazi abe bendela ngemali uyacabanga abe thongela ngemali already sis out khona ba out malini thongela u500,000 already khona ba out bakuthiwa ngena ngemisebenzi emihle. Imisebenzi emihle imiphi? What about labo ke ngena imisebenzi emihle imiphi? Siqala ukubala nini? Dinga ukuthi imisebenzi emihle inyanga ngakho insuku engakho already khona basenjeni. Labo ke abakasebenza imisebenzi emihle benze njani? Ingakho ke i-starting point for umuntu umnyama umhlophe ugreen ublue useAfrika use-Australia ukuphi starting point uJesu umnyama uwodwa indlela ongena yinye uthi unjalo uhla usihlenda umnyama umunye. Amen. Awungena umsebenzi yakho imisebenzi emihle silindele ukuthi izovela after uswazana noJesu. Uvela kuphi? From ukudlelana noJesu as ufakazi wazana noJesu. We decided then. Hallelujah. Because otherwise sogcina sinabazalwane bafaka inkete ezinde bagqoka njengabazalwane but enhlizweni zabo bangosathane ngaphandle bephumalana baphila njengosathane. Ngabazi bazalwane senzovana sengavala ngiqeda. Ingakubalekela ukuthi umusindiswa kubalekela ukuthi yini sikushumayeze yona. Mama yesizosindiswa. Ngathi umuntu angabheka ukuthi ngesikhathi ngize ngisindiswe ngathi masithola besehlala phansi usindiswa kanjani bese sekubuza washinezwa yini what happened
ngoba le message yokuqala iyona ezokusethela itone ukuthi izohamba kanjani le ndlela. Mangabe wena washaya amabhuku wathi for example athi ebhukulisa esokweni ofisha bokhona. Okay. Ukuhlabe kunembeza ke. Kushukela into eshumela. Ukuhlabe unembeza uthatha wasana. Unembeza isponge. Lokho kufikayo uma kuhlabe kahlaba ukuthi kuyizwe makini sinembeza unjani nje. Uleke ibhuku, utshela ukuthi ubuyeke ibhuku usurayithi uNkulunkulu. Uyabona ukuthi insindiso yakhe iqale ngokuthi iqale nge-step esirong ukuthi uqale wena sakhe isebhrukini. Yabo, ngisho ngesibhuku wena, uthi ibhuku lisono. Wathi makhe angiyeke isono ke kusho senright. Ingakho kumele i-approach ibalulekile ukusisi. Ingakho kumele even masishimeza abantu siveze sifuna ukuveza ukubona kwabo. Sibasuze ubona kwabo ukuze basibone isidingo somsindisi. Siveze ukuthi uyisoni ukuze usibone isidingo somsindisi. Angeke sivele ngasemse example umzekelo injection yakho laphethe injection. Amen. Ngithi jova, uzofuna jova la. Ngizombuza umnani ngijovelana yini nginako nasekusifa. Uzojovelana. Ngijovelana nani? Jova, let us say what Jesus said. Sinisa, jasathanda, sinisa, usindiswe nini? Ujesu wakufela ngobani? Ubani athamfela, ubani wamcela. Wayicela uba. It's because ushobelete ngaphelele. Before you offer isipho somusa, first shumayeza into umuntu ezohlala inhliziyo. Awubona isidingo sika Jesu. Amen. Uyisona mangithi wonke umuntu esibamakhankani okuselalile naye. Akekho la nomsuka la sengiqedile sengikayeka umsuka la. Nalona lithi mina ngase ngalala mina ngivirgin. Wonke umuntu obuka akhanda okuselalile. Qedile. Wonke umuntu abona kwakhe. Kodwa likhona ikhambi. Into amahlakeni la. Ngizokela incaselo ukuthi lihleke. Ezakala. Ngiboneke ukuthi ushonazalini. Mabe wena ngugula. Wathi uJesu uyaphilisa. Enakuphilisa. But uma ungakazibona ukuthi uyisoni, uyogcina into yokugcina lohamba uhlala 3 years kumenzisweni ngoba phela wena wathatha uJesu ophilisayo. Azange ufike esigabeni sokunderstand sokuqonda ukuthi uyisoni wena esebhujisweni esidinga insindiso. Yabo manje ukuthi umuntu ujobeza yini? Ingabo umuntu umuze kuba ngo makeup utshela ngeinwele, ukutshela kancane, usatshela into zangaphandle. Akayikhuluma izono lezi ezivela la ukuthi izona ezisebhujisweni. Akaphinde ukuloko. Yabona ukuthi lana uzohamba kuphela. Phela endleleni yabona ukuthi hayi no petrol uzohamba kuphela endleleni because it is not easy iBhayibheli shout izinto ezisimuntu esihogweni and so forth. So I message it when uyisona wena uhlala usonweni wena. You understand? Amen. Then ikubese lethu Jesu ke. Umuntu azazi ukuthi uyisona. Iyona into noma sekuphela imoto, sekuphela ibusiso, sekuphela ukuphilisa uJesu noma angasenzi lutho. Uyohlala kuye because you understand ukuthi lo Jesu lo wamsindisa lesona lesesini. You understand? Amen. Baleke ukushingezwa yini? Khona abanye abantu beza kuJesu ngoba beshingeza ngebenefit. And they right, ibenefit akisho ukuthi yini? I-draw card yakhe yakudonsa kuphethe kuye. But umuntu masefika kuye they have to understand the concept ukuthi uyisoni esidinga usindiso. Otherwise kubalekile. Yolokulo kanje. Usindiswa kanye bazalwane ungaphenduka ka100 but usindiswa kanye. Usindiswa uzalwa kanye. Noma umuntu engazalanga so sibenza autocontrol ngezalana. Mangabe 5 years ago wasindiswa konke okweqiniso. Konke into leyo yenza phambili ukuzophenduka. Sukazophenduka. Ukusindiswa awubuyela esibelethweni. Lo mbuzo kaNicodemus usamile. Ubuyela kanjani esibelethweni sika mama wakho? Awukwazi ukubuyela esibelethweni sika Jesu kabili. You cannot get saved twice. Once process eyimanje yenzeka kanye empilweni. Emva kwalokho sekuphenduka ke uqhubeka uphenduke esimongcwele lembuleli izinto kumele usiyeke. Uqhubeka uphenduka. Amen. Yeso ka. Senkhathele. Ngisase right, uqhubeke. Nimkumnandi. Nkosi. Oh yabonga baba. Thank you Lord. Oh thank you. Oh yakhula. Moya mfethu. Hey.
kahle na. Okay. So uNkulunkulu ufisa ufisa ukuthi bonke baphenduke. Amen. Ukuthi sonke siphenduka. Amen. Amen. Alright. Manje ngiyafunda ngisho ivesi ngiyafunda. Mina amavesi singabekile ngabhalile la. Wena nizobe ndoke nithi mina ngiyahamba ngiyafunda ngisho ivesi. So best thing bhala phansi uyabhala. Noma urecord ubhala efonini or ibhukwini lakho. Amen. So abazalwane kumele baphenduke. Yes, kumele siphenduke. Siphenduke ngicabanga ukuthi iqondo zethu ziyaguqula. Thulefule isitha nisiguqule endlela yokucabanga. Amen. Ukufunda basela umuntu 12:2. Uphenduka lokho. Amen. Every time iqondo iguqula. As uphenduke uzisona bosithanda uqala uzonde. Into boyithanda uqala uzonde uyeke. Amen. Uyeka kuphela usonde. Let us make enjoy. Ngiyeke kodwa kusakhona ukuyinangazela phakathi kodwa manje angisafuni ukuyibona. Uyaphenduka usaphenduka. Uyakhula into okuphenduka. Amen bazalwane. Sakhona. Okay. All right. Okay. So phenduka kona kuphela ukuthi ushintshe ingqondo. Ushintshe ingqondo which is the steps sokuqala. Because ushintshe ingqondo, ushintshe indlela yokucabanga ngayo, ushintshe indlela yokukhuluma, indlela yokwenza. Amen. Hallelujah. Amen. Umoya ngcwele uyasola umphefumulo. Amen. Uyasola imizwa, indlela emibi. Khona izinto kumele siphenduke ukuzwa. Amen. Ubona ukuthi hey Nkosi ngicela ungisize la. Umoya ngcwele ngiphenduke ngikhululeke. Ngiyeke lento. Wrong lento. Lesikhathi sikhuleka sokuthi ukukhubeka nokukhuba. Amen. Ungabe sikhubeke sibonke ngisiza la ngesikhubekise khona ngendlela engikhuluma ngayo. Hleza ngikhumbuza umtshela unkosikazi yazi into isho right kodwa nje itone yakho yazi wrong. Hey wena uthi siza le tone. Ayiluke le tone khona ngizowina nami. Ngoba manje tone kwenza ukuthi ngiluze ngibe ngikhuluma amaqiniso. Manje amaqiniso ami awathatha ngoba itone wrong. Ngizene ngithi nami itone wrong kodwa iqiniso. Kodwa ngisanayo le tone kumele ishintshe le tone. Yabo? Le tone. Hey mfundisi. Hey tone yakho. Ngazi bakhona nabanye la. Hey mfundisi itone yakho hey ukhuluma nje. Noma nje ukhoshela right kodwa ngizolo show hayi. Hey kuthi baleke ukuthi ngithola umgodi ngomgodi. God is working on me. Amen. I'm a work in progress. Amen. WIP, work in progress. Work in progress. God is working on me. Amen. Anakula kusiza nawe kuseni muvuka. Ungavuka namamuzi. Sambona ekhaya yaphila. Ulale kahle. Ngilale kahle. Usiyakwazi ukukhuluma. Besikhulumisa ekseni. Hey. Noma ngadlala right. Hey. Yakusiza umoya ngcwele. Akusiza. Right. Akusiza aphume bekuthuma. Phele lo, yakuqula ingqondo. Phenduke. Amen. Mabeshela wena khiphi inamba. No, sorry. Awuqala nje no. No, silise. Tell it okay. No, angena lo muntu lo ngisayiphinde impilo ukuthi vele khiphi inamba nje. Namba uzumele ikhadi. Ine namba yakho kososo. Uthi ukhuluma uzokhipha ikhadi. No. Phendukile wena. Phendukile wena. Angithi khona indawo masayihamba, phendukile wena. Mfundisi. Ngakukhumbula isambulo 2:5 lapha isambulo chapter 2:5. Ngakukhumbula lapho uwe khona. Ngoba kuyaweke endleleni basiyawa. Ngakukhumbula lapho uwe khona. Yemasikholela abazana abanemele, Nkosi benze bekhumbule lapho beya khona. Nayi prayer time yabona masikhuleka ukuthi nathi kumele sikhuleke. Khumbula lapho uwe khona, uphenduke. Wenze imisebenzi yakuqala. Uma kungenjalo ngiyeza kuwe ngilususe uthi lesibani sakho endaweni yalo uma ungaphenduki. Amen. So phenduka is not a one time event. Ayona intenzeka namhlanje sekuphelile. It's every day phenduka. Ezinye izinto uyaphenduka uphinde ubele kuva kuzo futhi kumele uphinde uphenduka uphinde uphume kuzo futhi uziyeke. It's a progressive process of phenduka. Khona izinto
esingafika once. Amen. I remember ngisho nje lento. Yakhumbula umsindiswa mina ama disc ephone angaka angecollection engangicollecta mina ngangicollecta. I'm not ashamed to say ngiyakusiza ngangicollecta eBree Mandela Bridge eBree eGoli uthi umuntu adokwela nje ngesikhathi sama DVDs sama 3 in 1 5 in 1 andlaliwe but 30 rand for one 30 rand kwesimalini leyo wathenga lengishamaka ngabathenga ngathi ngisindiswa. My God. Enkulunkulu asebenzisa abantu. First uNkulunkulu asebenzisa roommate engasindiswanga wathi hayi Eddie amkhumbule William Khonto. Don't forget that guy azi namhlanje. Athi Eddie njengoba usisindisiwe boy. Ngiyosakwazi ukubuka le phone. Kumele ulahle boy. Uma ukhuluma yena ngathi ukhuluma uNkulunkulu. Akasindiswa lo muntu umuntu usumlomo wakhe ukungitshela ukuthi no you can't. I know it. Yena uyakhuluma akazi ukuthi ayishoyo uNkulunkulu kumlomo wakhe. Wathatha kamela pula amofaka dustbin. Test number 1 phasi athi ngisaphume esangweni ngakhumbula security uchawuke le baba lo mtsonga lo ngaze ngifuna ukuthi shangana legama leli wrong tsonga amatsonga yanilungisa ngisizwe ngoba bazoshaya uyazi uphume epinto uyazi nawe tsonga amashangana uzoshaya so sebenza lo like KZN yekeni leli gama leli offensive security lo mtsonga uchawuke athi hayi mfana wami njengoba sesindisiwe uzomela uhlukane nale ntombi yakho uzosindisiwe wena ngathi uNkulunkulu imali kumali yakushaya ngihlaba ngaphakathi I knew enokubuhlungu yona intombazane yanqema enkozweni phela ngasindisa kumeke iye enkozweni ayidayile abazama yaphenduka wena nini yaphenduka amen. Timotheo 2:4 othanda kuba bonke abantu basindiswe bafinyelele ukulasela iqiniso. John 8:32 nabo lasiqiniso liyakumkhulula ngakho ke uma indodana inikhulula ndiyakuba ngabakhululekile impela. Amen. Inkosi yalibala sengoba. Okay. Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo njengalokho abanye bathi ngulibala kepha iyanibekezelela lalela dangerous verse. Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo. Never forget that. Ayilibali abekho into ethembisona njengalokho abanye abathi ungulibala. Amen. Kepha iyanibekezelela ingathandi kuba kubhubhe namunye kodwa ukuba bonke beze ekuphendukeni. So uJesu lo lithi uyabuya oProjesweni kusakudala ayikho lento yeni akathandi ukuba kubhubhe namunye bayobhubha kodwa nabangathandi ngoba ke uNkulunkulu odecide ukubabhubha kumele abantu bathathe iqondo but uNkulunkulu is delaying ukubuya kaJesu ubanikeza advantage ngesikhathi extension. Speaking of which, Corinthian millennials before you prepare, otherwise, ngizothola kulala strategy. Ngeke extension itembela benze on April. Ngeke extension isikhathi kunesikhathi uzophenduka. Akazasithola la. Amen. Kodwa futhi careful, khona isikhathi la sekulate utophendule khona. Khona isikhathi lasithi sekulate. Bamba. Aqale ngale. Izenzo 17:8. Izenzo 17:8. Ngokuba izikhathi zokungazi wasithalalisa uNkulunkulu. Kodwa ngalokho usebemezela kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. Ngoba khona isikhathi uNkulunkulu ethalalisa khona, basafika isikhathi manje. Amen. Babaleli abaseHebrew 12:17 bhala phansi. BaseHebrew 12:17. Ngokuba niyazi ukuthi ngokuba ngasemuva
ethanda ukudla ifa lesibusiso waliwa ngokuba akalitholanga ithuba lokuphenduka noma ekufunisisa ngezinyembezi kuba ngo-Esau lama besazi lesitory sika-Esau wathengisa isibusiso sezibulo ngoba elambile wayenza exchange of which izwe labo la recognize ukuthi into ayenza la. Maybe it's one of the reasons aphandle last week I think that ukuthi uNkulunkulu wakhuluma uprofeta ngoJacob ukuthi oqala lomncane uzokhonza umdala nazi sinye isizathu esenza ukuthi lathola isibusiso mambana yasithengisa and the transaction ngesibusiso into engabonakala isibusiso sezibulo for iplate lokudla izwe lamo la recognize kusekushintsha izinto lana sekumele manje kubusiso lo angazi understand zikamoya washintsha isibusiso for iplate lokudla emva kaloko sebona esesutha yabuya ingqondo God wathi eseyisola akalitholanga ithuba lokuphenduka noma sekufuna ukuphenduka ngezinyembezi. There's time, there'll be a time when it's too late to kuphenduka. Be careful. Amen. There's a time where it's going to be too late. Ukuphenduka kune time kune expiry date. Ukuphenduka kune expiry date. Amen. Isakona? Amen. Abantu ababili bese babheke ukuthola isikhathi bafunda uJudas uJacob noPetro ababili benza into ebhedayo. uJudas wathengisa uJesu 30 pieces of silver imali enkulu kabi leyo ngaleso sikhathi. Omunye wamphika uJesu, omunye umthengisile uJesu ngemali, omunye wamphika uJesu. Right. Esemthengisile wahlatshwa nembeza wayisola, lo mthengisile wathatha imali wayibuyisela kubantu abamnikeze yona abaFarisi laba kade ufuna uJesu ukuthi afe bekhathele ngoba baqedile ibusiness. Bese kuyisela bathi baba bathi ngeke usikwazi ukuthatha le mali inikele eThempelini esontweni ngoba imali yegazi. Amagama asithanda uma ufumnikela ungaphathisa umzimba bese ufuna ukudaba isinebeza wakho ukuthi ulethe imali uzoyinikela la. And bese nami ngiyayithanda amagalelo mali yegazi danger. Bathi bafundisa bayithanda ePitoli nemali londana ePitoli iposh igebengu imali enkulu zibeke emabandleni emasontweni. Amen. Imali londana imali kuze abangeke bazi mafika eBankini deposit 100,000 bazobuza uthatha le mali kuzoba ne-investigation bazotrace ukuthi isuka kule mali. So ukuze abantu bangabanjwa kumele ntshontshe imali enkulu ama-heist indawo one of the places la bayifihla khona bayifihla emabandleni baphutsha umfundisi mfethu sakubona masibili kodwa crash mfethu mafasela kafile mfethu ake asingaboost sicela ukubeka imiliyoni kuwena. Okay, le miliyoni ke sizomnikela amasonto alandelana every Sunday sizomnikela 100,000 yabo. Lo 100 million wena uzothatha 200,000 sakuphi wenza noma yini baba and then 800,000 sibekele wona bese ke masisidinga sizoyilanda kuwe asifuni ebank asifuni landeleke asifuni bene trace le mali. Okay, athathe kumfundisi ubone senze izinto fast senze sekumanje ama artist umuntu phesheya kanjani mani londana yabo maybe ufuna bengathi but okay so lokho sinekala nqakuze kana ke noma la udeposit uma deposit yonke isikhathi sonke yabo udeposit ngekonzo lesine after inkonzo lesine athi kanikela lesine alisothatha umnini speak ngolesine uthatha 20,000 ufaka uthi offering lapha udeposit ngesonto ufaka 50,000 ulokwenza kanjani uze uphele ukuze asoleke ngisho badle kaKristu kubenziwane imali yegazi sakwana. Amen. uJudas wamthengisa wamphika uma isola wabuyisela imali bayinqaba yaphelela phansi imali wahamba wayoyikhuma wayibulala
uyayisola but indlela iresponse yakhe into ayenza bese isola bese ibheda wayibulala lokho ukusola kweso lapha ibiza ukusola kweso kuthi umuntu usonile bese uyenza njani into lokudedenge uzibulala wrong lo moya uphika uJesu nalona abaphika naye sekhulume kakhulu basekhulume umntana abantu shema mina ngisoze ngakuphika ngihamba naye kuze bese kugcineni kuze bese kufeni wathi wena wamtshela uJesu wamnikeza imbuzi uJesu wena yothi iqhode likhala kathathu likhale usungiphike kathathu bese iqhode likhala usungiphike kathathu mina soze just me abanye abasona lo no me for life mina ngihamba nawe mfethu nawe mfethu matter what angilahla lonke nawe Petro was that guy amphika amphika wazophika wamphika nangenhlamba mina ngingafaba naye futhi angisiba ngitshela yabo amphika ngenhlamba bathi nawe ufuna njengani nawe ukhuluma njengani bona ngihamba naye amphika umehluko ke yena zange ayibulale wayisola wahamba wayiphonsa kuJesu lo munye wayibulala ukuphenduka kweso okuzana nenjabuliso phenduka kuNkulunkulu okuza nesibusiso nokubuyisana be careful mawuso phenduka ngendlela right phendukela kuNkulunkulu no matter the mistake noma kuthiwa wenzeni ubhedeka kangakanani and I'm talking from experience ngiyabonga ukuthi lento engishumayelayo izinto engayithola ngashisha ngayithola endleleni kuze the day ngiphenduka mangichecka izinto ezengizenzile my goodness yabona umunye umuntu ebengathi uNkulunkulu angeke ngamngena uNkulunkulu can not angeke ithi akazenza ngami manje uNkulunkulu noma mina ungangenza amasokisi anginendaba endlini lakho ngibe amasokisi akunankingi make me the list you understand but ngoba uya understand ukuthi olithobayo uyawuthola umusa ozehlisayo uyawuthola umusa amen siphakameni uphenduka okungalona kweqiniso mabo uphenduka kanjani iqiniso nakube khona ushintsho nakube khona ukuyisola angeke kube uzoloku uphinde into eyodwa lokhu ukujustify iphutha lakho yazi bafethu ezinye izinto sizenza nje akunamo yazi izona eziningi ngenxa ukuthi sisindisiwe sinamandla sinegunya izona eziningi sizenzayo akunamoya bafethu yakuye khona umoya okuningi akunamoya just nje ukuthi simele thathe isinqumo nje take a decision ngathi uyafa uyabona manje bakutshela ukuthi uyazi uma ngathi ungafeba ngizokudubula ngenxa ukuthi usaba ukufa soke ukufeba ezinye izinto just need to make a decision decision isinqumo uzosimela amen hallelujah sinaloko sifika ngalo sifuna ukufika sifuna ukublema lo sifuna ukublema umama inqini angeke nalo khondolo lelo olasekhaya ume ngalo phela ngoba manje siyadila ngokhondolo la hlezi sikhuleka sidila ngokhondolo sidila ngokhondolo sekhaya so lo uzoblema ukhondolo uzoma ngokhondolo kube nini hayi noba bebenje noma bebenje uzokube nini siyadila ngokhondolo nje hallelujah so asina excuse bafethu lokungaphenduki so kusenze into yodwa ayikho into onganamandla kuyinqoba wena amen amen ofisa isiphambeko zakhe akayakuphumelela ofisa isiphambeko zakhe akakuphumelela kepha ozivumayo azishiye ozivumayo aphenduke uyakuthola umusa amen singakhuleka amen mangaba bakhona sponsor fana mehlo close eyes sesicela nomuntu manje one on one thank you Jesus personal manje ngikhohlwa makhelwane abukhona umuntu othi inkosi ngiyafisa ukuphendula namhlanje mina ngamkhetha uJesu ngifeke oqala ukhetha uJesu silisiwe siqale la usindisiwe yini did you make isinqumo sakho sokuthi uJesu umkhethile usindisiwe siseqiniso yini ubengayona imizwa ubongayi phambili ngobona abantu bayaphambili ubongayi phambili ngobuphushwa did you really usindisiwe yini kwangempela umkhole uJesu umkhethile uJesu wabenkosi step 1 baba wenza ngalokho uyidize yawona yasokuthi mina ngisindiswanga ngiyeza phambili uzosindiswa namhlanje then number 2 asindiswa question number 2 uphendukile yini did you really uphendukile ukushile lokubukwenza uyishile leyaphona uyekile lokufeba uyekile lokuqamba amanga ulawumona
esimoya ngcwele sona ehlaba inhliziyo yakho nembeza wakho esizwe uNkulunkulu likuveze ukona kwakho likusona uyekile yini? That is the question. And that is the question. My God. Ilento le ngisibuza namhlanje ngempela that's why lesisisekelo usindisiwe yini? Uphendule yes, uphendukile yini usindisiwe? Washiya ulahlile yini? Uhlukene yini? Uhlalisile yini? Ilapho nje bazalwane. Glory to Jesus. Sokusinqaba zozokhulekisa. Thank you, Lord. Abakhona uthi inkosi ngiyafisa ukusenza namhlanje. Njengoba zephambili ukushesha. Isikhathi sambili. Abuthi khona inkosi ngifisa ukuphendula namhlanje khona izinto bengizenza and ngibe nama excuses ngibe nezaba ke umuntu bejustify isono njengami. Ngithi ngiyafisa manje ukuphendula today I'm making a decision. And if you guys uthatha isinqumo uphinde uyawo uyavuka fast uthatha stuff Nkosi ngicela ukuthathele lo mhlaza igasi lakho and uyaqhubeka uyaphambili. Osithobani awuthola umusa. Osithesaya awuthola umusa. Mekhona bazalwane sicela sombele egameni likaJesu. Sicela nje bazalwane abafisa ukwamukela uKristu Jesu. Basombele egameni likaJesu. Ngabashumayelanga masingababizanga abantu sibabizele enkosini. Injongo nje yokuma phambili shumayela iBhayibheli ukuthi abantu beze enkosini. Mekhona omunye bazalwane sicela nje eze ngaphambili egameni likaJesu. Abafisa ukuphenduka abahlatshwe izwi ahlabelelayo izwi lahlaba inhliziyo athi langabulisa ukudula kwabo. Andithi babazalwane afundi ukugijima ngisheshe ngivale egameni likaJesu. uNkulunkulu bengakakhuluma kade isidingo singekho. Mekhona bazalwane egameni likaJesu. Ngicela sizomphambisa izandla. Thank you, Jesus. Tina, we are not interested in hearing what you are going. But uNkulunkulu ubona inhliziyo egameni likaJesu. Baba siyathandaza uNkulunkulu wethu oyingcwele. Siyathandaza Baba wethu namandla onke egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Wazi inhliziyo egameni likaJesu. Umntwana wakho Baba wethu ophilayo egameni likaKristu Jesu uhlatshwe izwi Baba wethu namandla onke. Uyaphenduka uNkulunkulu wethu oyingcwele kulokho Baba wethu ophilayo akwaziyo nawe okwaziyo egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Uthezwe lakho Baba wethu ongcwele wena akekho umuntu omlahlela ngaphandle obeza kuwe. uNkulunkulu wethu oyingcwele ngiyathandaza egameni likaKristu Jesu waseNazaretha ukuthi lesinqumo sithathile namhlanje sokuphenduka uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu. Wena uyambiyela Baba wethu namandla. Manguthi konke lokho kade kwenza bekukade kuyinqa ngenxa yemimoya yobumnyama. uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaKristu Jesu waseNazaretha, as I am praying Baba wethu ongcwele isandla sakho Baba wethu namandla siphezu kwakhe right now egameni likaJesu. Sibele ekhakayeni ekhanda kuye ematheni enyawo. Wena uNkulunkulu mbiyele Baba wethu namandla, mbiyele egameni likaJesu. Nasekhaya uNkulunkulu wethu ongcwele mbiyele egameni likaJesu. Mbiyele yonke into yakhe Baba wethu ongcwele. Wabiyela ingqondo yakhe, wabiyela ikhaya lakhe uNkulunkulu wethu onamandla. Wonke ama-rights, wonke amalungelo isithe bekade singena ngayo uNkulunkulu wethu ongcwele ekhayeni lakhe nakuye empilweni yakhe. uNkulunkulu wethu ongcwele namhlanje waphuca uSathane nezikhonzi zakhe. uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele siyathandaza uNkulunkulu wethu namandla. Uthi bekhuleka uDavide edumisa kuwe Baba wethu ongcwele kuMahubo 139 verse number 5 athi
athi wena ungizungezile ngasemuva nangaphambili athi wabeka isandla sakho phezu kwami uNkulunkulu wethu engcwele akube yireality yakhe umntwana wakho namhlanje baba wethu engcwele ngegama lika Kristu Jesu waseNazaretha lithi izwi lakho ngokuphenduka nje kwesona esodwa amazulu ayahlokoma baba wethu engcwele ngegama lika Kristu Jesu waseNazaretha sikunikeza udumo ke weNkulunkulu ophilayo namanje emini egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha amen. Ngicela shela uNkulunkulu izandla kakhulu egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Before sivale bazalwane ngicela uma ekhona nje ogulayo emzimbeni nasemoyeni baba nasemoyeni ngiyacela bazalwane baphuthuma abazalwane beze ngaphambili sikhuleke kanye nabo egameni lika Kristu Jesu amen. Uma ukhona nje ugula ngaphambili uze ngaphambili egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu ufuna ukuphilisa egameni lika Jesu. Uma ekhona umunye bazalwane siyacela asondele egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Bazalwane uma size enkonzweni akufanele siphindele emuva sifana nokungena kwethu egameni lika Jesu amen. Uma ekhona nje omunye ethi ngiyagula nami egameni lika Jesu ngicela singaphambili egameni lika Jesu ngicela uphamise izandla zakho ma egameni lika Kristu Jesu ngicela umfundisi usibe ukubeka izandla egameni lika Jesu. Oh yes Lord. Heavenly Father, we pray egameni lika Jesu phezu lakho siyakubeka izandla phezu kwabagulayo masebeyasile uNkulunkulu ogcwele egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha mthinde umntwana wakho uphilise kuso sonke isifo babothophilana anaso egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Sicknesses are not our portion egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mbiyela umntwana wakho baba wethu namandla onke egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Uthi mehlabelele omunye athi nyangenkulu ikhona lapho athi ogama layo linguKristu Jesu. Baba siyathandaza sikholwa ukuthi wena uNkulunkulu siwenzile umsebenzi egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha amen. Siphinde uNkulunkulu ngizandla kakhulu bazalwane egameni lika Kristu Jesu. Hallelujah bazalwane amen. Sihlala phansi 2 minutes imemeza nje fast amen. Sabonga kakhulu ngizolusuku ngiyabonga mfowethu amen. Kumnandi hey anaza kanti umthuba ngilithola ngizosebenzisa amen. Siyabonga uNkulunkulu wemfethu amen. Imemeza bazalwane ngiyacela lo mhla ka 1 kaJuni I think isonto mhla kaJuni ngiyacela asile nkonzo besikhuluma ngayo letha ngicela uvale umfundisi sezomndeni sikhuluma zomndeni manje